we simply do not believe that this commission at the moment is capable of giving us a fair hearing, and that it must recuse itself. Kodwa iKhomishana ayikuvumanga lokhu. Today, we want you to take us through what actually happened from your side. You've already got that, Mr. Chair, in terms of what is in the Exodus video part 1. Remember, well, we don't know what we're facing. That's also that's why the process is fatally flawed. We'll interact with you. So, are you not prepared to recuse yourself? No, I'm not prepared. Omele ibandla uthi bayasebenzisana namaphoyisa ukuphenya izinsolo ezibhekiswe kubo. Babe sebephuma beshiya kwiKhomishana. Bathi bayobhalela iKhomishana uma sebekulungele ukukhuluma ngezinsolo. Ibe isiguqa iKhomishana njalo. Ezinsukwini ezimbili ezedlule kulalelwe ubufakazi obethulwa abebe ngamalungu ebandla. Bekhuluma ngokuhlukumezeka kwabo, ngokocansi nokuhlukunyezwa kwamalungelo abo. Bathi imishini yabe izifihla lezinto yehluleka nokubavikela. Phambilini ibandla laphika lezinsolo. Indawo yakwaSizabantu yasungulwa ngumfundisi uEloshegen ngo-1970. Inamaplazi kanye namabhizinisi. Leli bandla linabalandeli abangu-5,000 okuthiwa abaningi kubo basebenzela ibandla. Lo ndihadebe SABC News eThekwini.